Abantu bahlezi bekhuluma ngabantu abahlukahlukile ozohlangana nabo e-varsity. Hawu, kanjalo nje umhlaba wakho ungavele uguquke. Kodwa abakutsheli ngalezi zinto osazozifunda ngawe. Uyayazi boy. Ah, kandami. Mfundasi. Muhle. Mfundasi, Hayi, man. muhle abakuzamile. Abakuzamile ngithi. Yewena. Yes. Ah, ngajabula ukubona gazi lami. Anami. Imake lipoliti. Eh, already ngishiye endlini. Oh. Hayi, sengimdala manje, sekumele ngizimele phela ngisho. Hayi. Awungakhathazeki, sibe ne-moment yethu, sikhalile, si right. Si right, ngangibheka kanjalo, si right. Hawu. Yeah. Hey ntwana, I'm so excited. Yaza, uzobona this year. Uzobona wena ngivele ngibreeze. Thola i-degree yami in record time. Ngimoshe. Angisazophila impilo yami. Sazoshaya imrive. Gazi, ngiyakucela. Yehlisa nje wena ama expectations akho ngoba la ziyakhala. Hayi. Kodwa wenze kahle ke phela wazofunda la ukuze ngizokufakela izibuko. Ah ah ah, ngicela ungidilike. Ngiyakwazi, uyayithanda i-groove phela wena. Ubani ongayithandi i-groove? No, let's be honest, ubani ongayithandi i-groove? Ubani ongakuthandi ubumnandi? Ngithi why singalala emakhaya? Sifuna ukulala emakhaya. Sifuna emakhaya. Yebo, yebo. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga. Hey, hey, hey. Igama lami Luthando, ikhadi yami lala uSibu. Taki. Takarani. Takarani as in November. Siyahamba ndikoku. Yeah. Awu, Sibuda. Khona into ongayenza ukuthi siqede la fast fast. Actually, Mr. SRC. SRC. Ish, ngibhada yikho into engayenza. Kodwa phela bukani kanje. Nizothola isikhathi unazane, nibonde. Bese nipractice lama dance ngoba no, it's not make sure. It's not make sure. It's not make sure. Engithi We, hey, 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 hey. Hey. Mina ngiku Unga stress, girl. Uzana ne-plan. Wena just follow me. Okay. Arthur, Arthur. Bathi ngiyangiyangiyanga kuwena funela njalo. Funela amabhuku zomuntu. Eh? Mame, I wounded. Big How you fan. doing? Thank you, Dona. Nice, man. Thank you, Dona. Yes. Hamba smooth. Oh, nice. Damn, I can't believe it, dog. Bese ngisitshela ukuthi ya imali kubuye la iphelile. Kahle kahle ithatha ama-stokvel angakhi for you to stay in this school, huh? Yona son. Hey, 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 awucima lo doti lona. Awuboni khona abazali lana. Hari, comrade. Bayaqondanga ukutshontsha i-shine yakho, yabona? Thanda imoto yami enhle. Uthatha uyahlekisa ne? Sobona ke mfana wami ukuthi ubani ozobe sineka. Masithi amalagwelezwa ngenye futhi disciplinary oyithola kuyona. Hari, Joe. Bengizidlalela nje. Udlala noba mngane wakho? Okay, yeah, 67 is. Okay. Let's hope room is not some psycho. Hey. Udokela. Hayibo. Uyisangoma? Iroom lami leli, sisi. Nxese, kuthiwe ngize ku-room 67, angazor. Uyena u-67. Angishare ke mina this year. Buka, mina angimind nje ukubuyela back to waiting list. If vele uyasidinga ispace sakho ngaleyo ndlela, uyasidinga. It's fine, it's fine. Kuyafana uzowaste isikhathi sakho. Yazi na last year bangenze so. Sure. Hey. Shuthi kuzomele ke si-check ne-admin. Mase kuphela i-orientation week, if khona i-room available. Kwamanje kuzomele sihlalisane nje, asina-chance. Kodwa uzowaste isikhathi sakho uma ukuthi utshela uzokhuluma naye. Naku uyakhohlwa la nini? Yini? Hayi, ishoba lami. Lento yakho le, angazi nokuthi ibizwa ngani. Ngicela izinto zakho. Lento. Sisi, ufika nje usungidelelele idlozi. Angideleli idlozi, lento yakho besembhedeni wami. Yazi ukuthini? Zonke izinto zakho siqale ngale, sihlale esayidini lakho le room. Uyangizwa? Kune-line la. Sisi, angizelanga nje mina ukuzoconnecta namadlozi ngizokho. I hope siyazwana. Talk to me. Okay. I'm ungangosuku. Thando, yini? No, mara Thando, ngizama ukulala. Ibekile. Ngeke ngiphinde shame. Sada ibhabhalazi ithini emntaneni? Awufuni kushela la? Ngizelela ukudla. Mina baby, mina ngizelela ukudla. Zodwa, bheka man. Zodwa. Yeah. Bengifuna ukuxolisa ngalento engiyenze izolo ebusuku, yazi beyi wrong, beyi off. Ungaphindi uyenze, Nothando. So manje ngangitshela, akukho nzima ukuba yi-student ngapha uyisangoma at the same time. Ngingapractice. Angofena uright. Phela kodwa ngakhona ukuphila impilo yakho, usuqeda isikole uyithole nje ukuthi Iyona impilo yami le. Vele wena wawulizonda kanje ukholo lwabo omkhulu bethu. Zonda, hayibo yaba. Ayi, ngiyazonda ngisho. Akuyona into yami, thi ngisho ngoma. Yini into yakho? But that's how I connect. Iyenza sense nje kumina. Le nto yokholo, hey, kodwa ungapheli abogogo, abomkhulu, abogogo baningi. So uconnecta nge-art. Usuconnecta nani? Kanti kumele ngiconnecte nani? Angikaze ngifeel need to connect to anything outside of myself. Awucabangi usuyalimita? Kulungile Thando, yazi umuntu akenze into ayaziyo. Thokoza. Thando. Thokoza. Askies. Eish. Oh, ungayithinti, ungayithinti. Please, yeah, please. Yeah. I-formaldehyde liquid yona ayikho poisonous kodwa hayi, uyithinte once uzovela ama-symptoms amanye. Eish. Yeah, ngiyithinte once ngiphutha, ngithole i-rash. Bekukubi she. Incredible, isn't it? This used to fuel someone's life once. Ingabe siyagula for having a fascination ngezinto ezivile? No. No. Ukwakheka komzimba is a marvel of nature. We study anatomy to understand ukuthi thina sisebenza kanjani emzimbeni yethu. Yeah, uqinisile. Thatha seat. Oh. Also, don't stress yourself with this. I'll have it cleaned up before anyone notices. Okay. Usindisile S. Usolomzi igama. Nguzodwa mina. Ngiye ngikubone around the campus. Nami futhi, uyisangoma, second year med student, ne? Yeah. How does a sangoma end up in the medical fields anyway? Am I ignorant for seeing the irony in that? Akusona zonke izifo ezilapheka ngokomoya. So ngifunda medicine khona ngizo understand indlela zombili zokulapha ngokomoya kanye nangokomzimba. You think African spirituality is a hoax, yeah. Ay cha, ngichazekile nje. Ngumuntu we-science waya. So yeah, mara just because science can't explain something doesn't mean it doesn't exist. Uqinisile. Ah. Okay. Thingy, yeah, I'll get started on cleaning up this little crime scene. Zodwa. Uzohamba kwi-freshers namhlanje ebusuku? No, angiwa-attend mina ama-event la campusini. Why? It's part of the whole varsity experience. Futhi, it might just be good for you. Live a little. Come on, Zodwa. Ubumnandi omncane is good for the soul. Futhi, partners in crime now, are we not? Is it? Sharp. Ngizoza but khashana. Okay, Fine. okay, yeah. Okay. Uzokubona ke? Yeah, yes. Uyaphuma na? Ngiyaku-freshers, sengicabanga kaningi manje yazi. Yo, i-social anxiety yami ivele ingenze ngingana abantu. Ngazi nokuthi ngizogqoka nje. Hayi, khululeka wena, ngizokusiza lapha. Ngithi ngicede nje la fast fast. Uhamba noba? Nomngani wami. Kanti unabangani, girl? Lo lo lo. Kuyadlala. Kuyadlala Zodwa, jeez. At least I finally get to meet your friends, ke? Anginabo vele. Ngihamba nomfana wase-faculty nje. Mana umfana. Hayi bo girl. Awusho ukuthi sicokele umfana. Okay. Wait, man, ngishiye lokho. Angingasho. Akuyona Emergency, emergency. emergency. Yazi ukuthi ngicabanga kusela ngizokwenza ube muhle. Okay. I'm thinking sikwenze sexy boduhana. Yabo? Cabangani. Sisibone ukuthi usebenza ngani lana. Okay. It's giving umfana. It's giving. I'm ready to open up your chakras. Come on. Come on. Book, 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 book. Ngempela ukahle. Wena something. Awukahle, angeke ngeke ngeke ngeke. So ithola indoda yakho or just try have some fun. Sure, alright. Yebo, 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 yebo. Awuphuzana. Awuphuzana. Yawe. Hayi wena. Wethu. Ufunani la iphathe amafashion phela le. Wena ungayithi bo. Mntwana cheap lana. Ilalela la sibesa amabhodlela lana uzodlala nathi. Okay, good Madisa. Guys, good Madisa la umzala wami uSbu. Ngiyamazi-ke lo. Roommate yami le uZodwa. Zodwa? Yebo. Ngiyakwazi wena. Ngiyamazi. Beni phela, beni. Awu. Hi, girl. Sanibona. Sanibona, sanibona. Gents, gents, gents. Ukhazini wami lona, noThando. Nomngane wakhe uTK Takalani. NoZodwa. Yeah. Ungalinge ngihlale la ngibheki. Nathi, phaphama la, phaphama la. Okay, my comrade, I hope njengoba siphuza kanje asidli imali ezaruziwe. Dancing. As much as ngiyabatla nale allergy peanuts ebogale so. Really? Yeah. That means ngingisela kahle ngomlomo wami. Itse ebile nkare ke kgona le go e smella ke go e taste man ke sweet smell ya lefu. Wow. Cela ngivule. Yeah, sure. Thank you. Sharp. Hi, Zodwa. Hi, Solomzi. Ngithi mina usezi, yes. Unathi lo. Hayi, ngazi unathi kahle. Sasazana ne. Benihlekani? Unathi bekangitshela ukuthi he's got a deadly peanut allergy. Ngempela? Awu shame. Zodwa, nna tshwanetse ke tsamaya no man. Ngempela already. Mara ke itumela go go itse. Okay, I guess I'll see you around campus, Natty. Gents. Ngikuthalela i-drink. Oh, no, Ngiphuza amanzi. Isa, ish. Bengifuna ukubona uTipsy Zodwa namhlanje, yazi. Look, ngazi ukuthi lento le is not really your cup of tea. Mara ngijabulela ukubona la, yazi. Hawu, usukhohliwe yini ukuthi siwama partners in crime? Oh. Futhi-ke uma ngithi ngiyabheka ilokhu ebengade ngikudinga. Nami ngike ngiphume ngizodlala nabanye abantwana. Masidlale-ke. Come on. Show me your moves, show me your moves. Show me your moves. I got you. Hey, kwenzakaleni? Yazini, ngicabanga ukuqiniseka akuyona indawo engifanele mina lena. Zodwa, come on. Hayi, ngidlala. No, it's fine. Ngizokubona around campus. I'll see you later. Zodwa, please. Ntombi, uyabona? Angazi nawe mara mina. Ismail, angifuni wena. Ngithi sithi second vacation. Yabo? Futhi angazi. Lesigubhu. Sigubhu man. Hey. Yesizwe lesigubhu. Thando, Nothando, Nothando.